Asitanda zethu bazalwane banezethulo zethu samukele uNkulunkulu Baba uSomandla. Inkosi yamukele izethulo zakho, ukuze tusidumise igama layo, nokuba sizalane thina nalonke abalandelayo. Inkosi yakho basithokoziswa njalo imfihlakalo zePhasika, ikhona umsebenzi omuye wosindiso lwethu, uyoba kithi isisusa sokwethaka kwaphakade, sicela ngoKristu inkosi yethu. Inkosi yayibe nani. Phakamisani inhliziyo zenu. Siziphakamisele enkosini. Masibonge inkosi uNkulunkulu wethu. Ufanele ulungile. Ngempela kufanele isibopho sethu ukubonga wena Nkosi ngezikhathi zonke, kodwa kufanele ukuba sibonge ngodumo olunqabile, ikakhulukazi lapho imvana yethu yePhasika ngoKristu ihlatshiwe, yena owasethula uqobo lwakhe esiphambanweni, ngalokho waphelelisa imihlatshelo yasendulo, yena okwathi esinikela ezandleni zakho ngenxa yosindiso lwethu, ngathini waba ngumKristu nelathi nemvana yomhlatshelo, ngalokho-ke umhlaba ugcwele ukuthokoza kwePhasika, amazwe ngamazwe afunga ngenjabulo ephuphumayo, namazwe yonke asezulwini yakutusa engapheze, iy'ngilosi zonke zihuba ihubo lobukhosi bakho ziyilokhu zithi. Ucwebile Nkosi, ucwebile Nkosi Nkulunkulu wamafika. Ucwebile Nkosi, ucwebile Nkosi Nkulunkulu wamafika. Yazalwa intombi engcwele uMaria, yaba ngumuntu njengathi kodwa
ukuze singabe sisasiphilela thina kepha siphilele yona. Ngiyasithumela umoya wakho Baba oyisipho sikayo sokuqala kwabakholwayo ukuba ufeze emhlabeni umsebenzi wayo wokuhlobisa okugcweleyo. Baba wona lowo moya oqobileyo mawuxolise lezi zethulo ukuba siphenduke zibe umzimane ngazi ngenkosi yethu Jesu Kristu njengoba sibuka ngobukhosi lemfihlakalo yasishiyela yona ibe yisivumelwano esikhulu njalo. Wayebathanda babengabakhe lapha emhlabeni kwathi sekufike isikhathi sokuba dunyiswa ngoyise wasezulwini wabonakalisa ukujula kwalolo thando waze waba sekupheleni. Wathi ekupheleni kokugcina wathatha isimbo wakhulusa wabonga wase silephula izingcezu wanika abafundi bakhe ethi, mina nithathani nonke nidle, lokho kungumzimba wami ozonikelelwa nina. Ngokunjalo wathatha isitsha esinewayini waphinda wakhulusa wabonga wase sinika abafundi bakhe ethi, mina nithathani nonke kuso isitsha segazi lami, igazi lesivumelwano esisha esiyakuma njalo, leli gazi lizochitheka ngenxa yenu nabantu bonke ukuze kuthethelelwe izono. Yenzani lokhu nenze lokhu ngikhumbula. Masivume imfihlakalo yokholo. Baba, siyazibopha inkonzo yokukhumbula ukusindiswa kwethu, sikhumbula ukubopha kaKristu nokwehla kwakhe kwabaphansi, ukuvuka kwakhe nokunyukela kwakhe ezulwini, eyohlala kwesokunene sakho. Sesisibindele ukuya kwakhe ngobukhosi, siyakwethulela umzimba negazi lakhe, okungumhlatshelo othandekayo kuwe, wokusindisa bonke abantu. Awubheke Nkosi lo mhlatshelo ibandla lakhe lawuphiwa ngobuqobo, thina sonke sokwabela sibesinye nasesitsheni sinye, ake usihlanganyise ngomoya oxobileyo, size sithi sesingumzimba kaKristu, sikudumise singumhlatshelo ophilayo. Nkosi, sicelela bonke laba esibethulela lo mhlatshelo, ikakhulu uPapa wethu uLeo Shumnane, nombhishobhi wethu Primrose, no-Hallelujah umsindisi waseBrentwood, nababhishobhi bonke, kanye nabo bonke abasey'gabeni zonke zobuKristu. Nkosi, ake ubabheka abakuthulela lo mhlatshelo, bonke sikhangele nabo kunelimisa liyigcwele, kanye nabo bonke abangabakho, nabo bonke abafuna ngeqiniso. Simuselana laba asebelele Kristu, nabo bonke abangasekho, abalifuna ulwazi lwakuwe wedwa. Baba wanezimpawu, ake usisize nathi thina abantu bakho, ukuba size sifinyelele embusweni waphezulu, sibe noMaria nina kaNkulunkulu intombi engcwele, noJoseph uqobe umyeni wakhe, nabapostoli nabaqobileyo, no-Anna noJoakim abaqobileyo, khona siyothola embusweni wakho. Siyasikhulile ezonweni nasekufeni, sidumise ubukhosi bakho kanye nezidalwa zonke, ngoJesu inkosi yethu osiphangayo konke okuhle. Ngaye uKristu kanye naye sibuye ekunyeni komoya oqobileyo, lonke udumo nokubonga kwakho Baba Somandla uze kube phakade. Amen, amen, amen. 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 Amen, amen, amen.
Morelos Bengamina, Mary Sevedes with the Corson Software, Prince Savile Vedas at the Town of the Leo Village at the Siswan, Low Kalam, Musbarna Chesu Christian. Morena Chesu Christian, when I am in Arua Postolaba How, it is Sela also in the Amo Soyaka, Usika Watajimani Bisarona, Umbe Dadi Metumera Karakao, Nikamo meeting Tatoya Haukating, we have also the woman when I have Pinamia Musanka in Kadimishna. Also, I am Morena and Kedina Kamishna. I read medicine in Ramon.